Ake sikhuluma ngalento engiyithanda kakhulu namhlanje. Ukukhuluma ngayo utshwala. Utshwala into yokuthi abantu bajabule impela nje futhi abaningi injabulo yabo yencike kibo utshwala. Kodwa-ke kunalentwanyana le nje ethanda ukuthi ithi kancane utshwala. Iningi labazali alifuni ukuthi abantwana babo bephuze. Iningi labazali alithandi ukuthi abantwana babo bengene edakamizweni. Idakamizwa-ke zimbili. Kukhona idakamizwa esemthethweni, kube khona idakamizwa ezingekho emthethweni. Utshwala nogwayi idakamizwa lezo ezisemthethweni, bese kuba khona lokho okunye amaphilisi nonyawupe nani okungekho emthethweni. Kodwa-ke engikutholayo ukuthi lezi ezisemthethweni yizo ezijwayele ukuthi umuntu zimholele ekutheni egcine esebenzisa lezi ezingekho emthethweni. Ngike ngaya kudokotela la ngo-2023 mangingaphazami, noma 2024 eqala ngo-2023 ngiyokwenza ibizwa ngani lento lena i-PDP, Public Driving Permit, ngiyokwenza yona. Udokotela engaya kuye-ke wafika wangibuza ukuthi uyabhema? Ngathi cha. Wathi uyaphuza? Ngathi cha. Wasethi hhayi, angeke ngisakubuza-ke lo mbuzo olandelayo, umbuzo wokuthi uyasebenzisa yini idakamizwa. Hhayi-ke ngathi kanjani? Wathi phela idakamizwa ziyabhenywa noma ziyaphuzwa. Kulungile-ke, asikho edakamizweni sila. Njengamanje utshwala mhlambe iyona nto etrenda ukwedlula i-Pirates ne-Chiefs, ne-MK ne-ANC. Utshwala iyona nto etrenda ukudlula labo engicabanga ukuthi batrenda kakhulu. Into embi-ke manje utshwala sebuphuzwa kakhulu na abantu besifazane. Angisho ukuthi abantu besifazane abasuphuza, ngisho mina into embi mangiyibuka ngesingami. Okubi-ke bafowethu, labo bantu labo amakhosikazi aganile. Ubungozi bomuntu wesifazane ophuzayo-ke busekutheni abafani namadoda. Indoda kukancane ukuthi ingaba notshwala efrijini, kuncane kakhulu ukuthi indoda ingaba notshwala efrijini. Kodwa abantu besifazane mayeyothenga, ufike engene ngapha ekuthengwa khona igrosa, mayephuma engene ngapha ekuthengiswa khona utshwala athenge. Abantwana mabezomhlangabeza esitobhini bamhlangabeza besindo utshwala. Abantwana mabengabe kuwukuthi unemoto bazomhlangabeza emotweni yakhe endlini, sebezokwehlisa igrosa, behlisa utshwala. Lobo tshwala lobo buya efrijini, ekhishini, buyongena efrijini lapho. Abantwana mangabe beqeda ukudla kuthiwa behlise ngedrinki lejwayelekile, i-Coke, ijuice noma yiphi, behlisa nje ngedrinki. Umama yena wehlisa ngotshwala. Abantwana-ke abafundiswa kakhulu. Ungabuza uthisha ofundisa lamabanga aphansi, o-grade R nobani, abantwana bafundiswa kakhulu ngokuthi batshelwe, bafundiswa kakhulu ngokuthi izinto bebone. Ingakho okunye ngakuthola komunye uthisha ofundisa, ngibuza ukuthi bona benza kanjani. Efundisa kulezi izikole ezimhlophe, kufunda ingane lapho yakithi, ingane kamfowethu, ngani nenza kanjani ukuthi ninezeni iy'ngane zisifunde isilungu? Wathi umthetho wokuqala nje ukuthi ingane mayibhede ungayilungisi iyeke. Izolokhu ikulalela, bafunda ngokubona. Wena mawulokhu ukhuluma kuyikho, ibhede nje uyiyeke. Ulokhu mayibhede uzoyibhedisa kakhulu, mawulokhu uyilungisa izogcina isiyesaba ukukhuluma. Nalana-ke etshwaleni abantwana bafunda kakhulu nakhona ngokubona. Uma ngabe bebona umzali yena wehlisa ngebhodlela elincane, bona uthi abehlise nge-Oros, uthi abehlise ngana noma yiphi ijuice ongase uyibale noma idrink. Lokho kusho ukuthi umzali wenza isilima kunobumnandi obulapha abangafuni ukubuzwa. Kukancane ukuthi amadoda ungawathole notshwala efrijini.
abantu ababa notshwala efrijini noma behambe nengane mabeyothenga utshwala abantu besifazane. Nomsebenzi omunye enginokwenza nakhona nginokubona ukuthi sekuyaxatshana impela abantu baxabana nama-security. Kubanga ukuthi bathi akasungena nengane e-liquor store, yena ufuna ukungena nengane yakhe yena, kanti umthetho wama-security nomthetho wesitolo bayazi ukuthi ingane mayilokhu ibona umzali ethenga utshwala nayo izobuthenga. Manje-ke sisenkingeni-ke bafowethu. Uma ngabe kukhona indlela ongazama ukuyenza lapho kwakho ukuthi utshwala ngiyazi niyaphuza impela nize nimunce nobabili nonkosikazi wakho, kodwa abantwana kuyababulala, abantwana bazophuza, abantwana ngeke bengaphuzi ebe umzali ephuza la phambi kwabo, mayiqeda ukudla wehlisa ngewayini kuze kunegubhu khona la efrijini, lamawayini asedumile manje asemakhalibhothini kuyaphuzwa la ekhaya. Nomntwana naye uzoqhubeka kanjalo. Ingakho nomntwana womzali obhemayo emancane amathuba ukuthi yena engabhemi. Angisho ukuthi abantwana babazali ababhemayo bayabhema, kodwa amathuba ukuthi bengabhemi mancane ngoba basuke bebona ukuthi ubaba lento akayenzayo imnandi. Manje-ke mase kuhlangene ugwayi notshwala sekwenziwa konke la ekhaya nje ngendlela egcwele la ekhaya, labo bantwana bazohlala kanjani bengaphuzi? Amathuba ukuthi bengaphuzi abantwana bokuthi amathuba ukuthi bengabhemi mancane ngoba nemukezelana nonina nogwayi khona la. Okusho ukuthi izwe lakithi-ke bafowethu, uma ngabe sizoqhubeka ngaleyo ndlela leyo lifile, uma ngabe usangakwazi ukuthi ukucontrol leso simo kwakho, kukwazi ukuthi kubalawule ukuthi ake kube nendlela mhlambe yokuphuza, ngoba ukuthi kuyekwe-ke nakhona makungazameka kuyekwe, kodwa nje kube nendlela yokuphuza ngoba baphuza phambi kwey'ngane behleli nazo. Utshwala busefrijini ehlala ukudla, ingane mayivula ifriji ibona utshwala kodwa ulinde ethi leyo ngane ingaphuzi. Le ndlela esekuphuzwa ngayo kusho ukuthi isizwe sisikhulisa manje sikhulisa isizwe sedakwa. Ngumnikeni, Ngwakamabaso.